Ngohlelo ngiyabonga. Ngithi awu babamele umndeni duduzelani. Awu baba MC. Mphathi wami. Lebandla lonke elikhona la ngiyabingelela. Ngiqale ukwazi uZanele ngihlangana naye. Sifunda e-University of Natal. Ngiyathanda ukuchaza ukuthi hayi ngoba sasokontanga. Mina ngasengisebenza. Sengihambe khona emsakazweni. Ingabe senithi uZanele hawukaluka sahlangana lapha ngoba kusho ukuthi sasisemkhakheni ofanayo, Media and Cultural Studies. Mina ngithathe ngoba vele sengikhona in the world of media, sengithake ngiyocobelela ulwazi. Yena unentshisekelo nje ayidalelwe yokuthi sengathi angaba in the world of media. Awu yabona noma usumdala usifunda nezingane, ziningana izinto obonayo ukuthi usalele emuva, zibona zilokhu zikulungisa, zilokhu zikhava, ziqondisa. Okubalulekile ukuthi uZanele wayefuna i-research proposal yakhe yayibhekene nokhozi le-SABC. Efisake ukuthi enze le research yakhe ayiphothule kahle. Seza ndawonye naye, siza la. Ngaleso sikhathi baba uHawumatha wayekhona ekuyena-ke owayengamele esiphethe ngaleso sikhathi. Baxoxisana-ke, bahlela-ke. Wamkhulula ukuthi hayi, ngoba nalama-aspects amaningi kangaka ofuna ukuwakhava, khululeka nje wenza ama-arrangements nalabo bantu ofisa ukuxoxisana nabo, nalawo ma-documents ofisayo ukuthi uwathole ukuze uhlanganise ukufunda kwakho. Wamkhulula ukuthi lokho angakwenza. Lokho kwenza ukuthi uZanele akwazi ukuxhumana nabantu abaningi ngaphakathi la emsakazweni ngeresearch yakhe owawuyibona ukuthi uyayibuka lento ye-media. uZanele was a visionary. Ubebona izinto nina eningaziboni. Azibone, ubone ukuthi ayibo imicabango yalomuntu ibanzi kangakanani, particularly with the utilization of media to change society for the better. uZanele uhambe kwahamba ke emva kwezifundo zakhe kwafika isikhathi la nathi la ngaphakathi sasifuna umuntu owayezokwazi ukusisiza ikakhulukazi kwi-marketing department ukuthi siyiqinise. Kubantu ke esabathola kwaba uyena futhi uZanele owangena. Kodwa uZanele wathola ukuthi hayi, it's not only a marketer. uZanele umuntu multi-skilled, multi-talented, onezinto eziningi akwazi ukubona. I-presentation yakhe uma ngabe epresenta, hayi kona uma ngabe sephambi kwabalaleli, indlela axhumana kahle nayo nabantu, nokukwazi ukuhlela kahle umsebenzi wakhe. Wathi what an all-rounder. Engathi umfake kwa-marketing, umvalele ekhoneni, mdedele nomuntu, akwazi ukuthi athole inkundla yakhe, ubone amakhono akhe, ubone ithalente lakhe, lokwazi ukuthi enze umsebenzi wakhe ngothando ayenalo, nokukwazi kwakhe ukuxhumana nawo wonke umuntu. Ngiyazi ukuthi kuhambe washiya uZanele emsakazweni. Kodwa uma ngabe ngithi washiya emsakazweni, uZanele never left umsakazo. So ukuwena ukuthi uzibonele ukuthi umuntu onjani lo. Ngithe sengisegoli, hayi wafika uZanele sake saxhumana naye, hayi weza sabonana. Wathi sengibuya lapha phezulu, hayi uZanele, ngoba alikho office la uZanele engakwazi ukungena khona.
ukwazi ukubona wena CEO, GCEO, COO, wena mayor, wena MEC, wena premier, wena nobani, ngoba uma esenentshisekelo yalento ayibonayo yena ukuthi lokhu nalokhu kungenzeka, uZanele kuphela onokwazi ukuthi akwenze, akufeze ngendlela akubona ngayo. Mangithi visionary, hayi ukuthi uzoloku entshela njengalevision, uzoyenza yena ngokwakhe. Uma ufuna ipresentation uzothi hey angilalanga bekubo 3 o'clock ngiselithi angibeke ukuthoba ngoba bengenza ipresentation iyahamba ngiyehhovisi elithize lapho ngiyopresenta khona ngoba ama-ideas akhe okwakhe ubunyoninco ekwazini ukwenza izinto bekuyisimangaliso. Noma wena uyayibona noma ngabe uyiboni wena lento, kodwa yena wayekwazi ukuthi uzoyenza, ayenze meticulously. Uyabona mesenza into uyibona ipolishekile, yinhle, uyayibona ukuthi umuntu obeyiphupha lento eyihlela bekuwuZanele, abe muhle, athi ama-Crown Gospel azoswenka, athi bazokhipha ama-ball gowns abo, bawagqoka ama-ball gowns, mabengenabo bazohamba bayowathenga. Esho kanje athi bazogqoka, ngizobagqokisa ngoba kulo mcimbi abaya khona kufanele babe bahle abantu. Zanele was a gift of our time, but I wonder if we really appreciated everything, if sambona ukuthi uyini. Uthe emasontweni amathathu back uSibonge wasiqoqa sahamba umphathi wesiteshi waphambili ngibona ukuthi siyombona, athi hawu manje ngifika Zanele ngoba phela umuntu uma uyombona kufanele ube nalento yokubhudoza ukwazi ukuthi uzothini uZanele. Saxoxa safika ekahle emhle eyipholele kahle ekhayeni lakhe, weza thina nombono ukuthi uyagula, kodwa-ke mesehleka ngaleso smile sakhe umuntu asaziyo, uyaphela ngokuthi lo muntu uyagula. Sesixoxa lithi weZanele, mina ngazi ukuthi uma ngingaduduza wena ngizoqalaphi, uma ngathi ngikhuluma nawe wena wabhala incwadi yakho yokuqala ngqa uthi kwenze, uyabona uma ngabe ekhuluma ukuthi this battle is not yours, but give it to the master. Kathi-ke manje leyo ncwadi yakho ngangikhona i-launch, ziningi izikhathi, indawo eziningi okhulume ngayo, ngizothini-ke kumina namhlanje ngaphandle ukuthi ngibuyisela leyo ncwadi yakho kuwena ngithi the battle is not yours, give it to the master. Oh, Zanele, what a beauty. Wazithanda uZanele. Ubuhle obungaka. Ubathanda abantu bakhe.